Enkululeko ithi ngicela ngibulisa ama-couples. Sila kwi-Valentine's yiwo. Bafethu kunjani? Keep supporting Diski TV. Honest and straightforward, as you know. Enkululeko, first of all, very interesting day, Valentine's Day. Kusho ukuthi but very disappointed man. Indaba yokuthi i-Valentine's nginawe. Enkululeko kusho ukuthi ngizoba honest my brother uyazi. Kusho ukuthi ngathi i-table for two, ngathi siyadata. Soba khona le ngwenya ezisingile. Kusho ukuthi my brother zona zizowina okusho ukuthi zizosebenza nge-individual brilliance. Inkululeko i-reality kusho ukuthi nalaba nkululeko abachithayo. Okusho ukuthi abanama-partners amaningi. Kululeko bazokwenza i-dribbling. Kululeko i-reality my brother. Ngesibalekele. I don't care who says what. But ivale. My brother Odrizi babe sebanyamalele already. Leyo nto ezokwenzeka. I'm sorry. Inkululeko kusho ukuthi abantu kuma couples abekho satisfied. Umuntu uba nomuntu ostinge bese eba nomunye odedelayo kodwa ama looks kamnandanga. My brother kusho ukuthi uzobona ingwenya ngamnandanga ngama looks. Hamba nomuntu omuhle. My brother kusho ukuthi nawe ubone ukuthi i-daylight robbery le kusho ukuthi lo muntu umthola kanjani lo muntu. Kusho ukuthi izoba khawatha ngoba basazodrawa. Kusazoba khona ingane kuzophuma enye into. My brother bazosibonisa imhlolo. Into vele ubone ukuthi ama miracles. My brother kunama couples uzobona ngeValentine's kusho ukuthi uzovela ubone ukuthi lendlu iyawa. Kululeko I'm sorry. I don't care who says what but reality. My brother ngirengivale. Honestly mina kusho ukuthi ngisikhulumele mina. My brother abantu abenza i-selection yama partners abenza proper assessment. Kululeko i-proper assessment. Kunama kululeko ivale i-reality kusho ukuthi kunama relationship astrugglishayo. I-relationship obona ukuthi i-parish yabona kululeko i-parish maningasavumi. Kusho ukuthi uyalenza kululeko alivumi my brother. Fanele uvele uliyeke because i-parish maselithi vele uliyeke my brother. Because i-parish fanele lithi mawulipheka yabo lithi maselithi phakathi nendawo selithi libe neringa yelo liphelile. Kusho ukuthi kunama relationship kanjalo bawaphusha ngenkani my brother azoba khawatha. Kululeko uzobona my brother very disappointed. Nabantu abangeke bethole next kusho ukuthi ngisho chocolate. Kululeko ama excuses kuzoba nama excuses. Enkululeko abantu bazama ukubalansisa ama relationships awakho balanced. Kululeko kunabantu abagcina sebechitha ngoba bezama ukubalansisa. Kusho ukuthi my brother I'm sorry but i-reality kusho ukuthi bagcina sebedlala i-442 sebebaningi kwi relationship sebedlala i-541. My brother I'm sorry but ivale.